Thokozani bogogo nomkhulu igama ngoVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kaqala umuntu ubheka bonke abamcalayo ugojana lamanzi uVusimuzi kangoma yeza uVusimuzi ovusa imizi yamadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi bogogo nomkhulu sabuyile sasovusiwa kwaMabunda lena yiVusi Mabunda TV. Ngitholakala eGermiston nga-appointment bafowethu ngitholakala ku-084 972 9634 ngitholakala ku-071 563 1672. Siyahlola ngefoni, sihlola ngo-R200 imali angiyithathi ey'tolo. Bogogo nomkhulu ngiyazi ukuthi sihlezi sikhuluma ngemithi, sihlezi sikhuluma ngezinto mhlampe ezithinta umphakathi. So iy'nkulumo zami most of the time azibhekani mhlampe nabantu abazinyanga noma abantu abakholelwa emthini kakhulu noma abantu abathandazi kuphela. Shuthi iy'nkulumo zami azikho specific ekuthenini ngikhuluma nomuntu ngikhuluma nomuntu mina ongizwayo, ngikhuluma nomuntu okwazi ukuthi abuke le video le. Mongakwazi bafethu ngicela ukuthi nishereni le video. If le video ayibhekananga nawe it's fine. Khona omunye umuntu engakwazi ukuthi imsize naye asizakale ngosizo lakho. So manje ke ngifuna ukuthi kukhona into eloko engidla, lento iyangidla bafethu, iyangidla azinoma zama ngithi ngiyayeka ngiyayidlulisela, iyangidla bafethu. Lana into engidlayo ngidliwa ukuthi kukhona abantu abasarelaxile la kuma relationship wabo, khona abantu abasarelaxile la othandweni labo olusha bafethu. Lento yesibambelelo ikhona, into yekorobela yevamna, into yebheka mina ngedwa ikhona, whether you like it or not, whether uyabhilivela emthini or awubhiliveli. And le ndaba ukuthi umuntu wathi mina angibhiliveli emthini so umuthi angeke wenzeke kimi, usebenze kimi, angeke, ayikho leyo nto leyo. Abelungu ababhiliveli emthini, kodwa siyakwazi ukuthi siba ayina kanjani. Wena uma uyofuna umsebenzi uye emlungwini, ubani okwenza ama interviews, umlungu bafethu. Yayizwa so umlungu umuntu naye, umuntu nomuntu ukuthi uyabhilivela emthini or awubhiliveli, umuthi uyasebenza ngoba ningi abantu abasetshenziselwa imithi kodwa bona bangaboni and ibavathuza strong. Umama lapha emakhishini uyakwazi ukuthi asebenzele iboss yakhe imkhuphulela imali, iboss yomlungu noma iboss mhlambe ayisebenzisa even nomuthi, ayinandaba nomuntu noma ngaba umuntu omnyama, kodwa uyakwazi ukuthi akwenze ukuthi uvele kwenzeke. Khumbula ukuthi kunabantu kwakuthiwa amasalamusi, even namanje sasekhona lawo amasalamusi. Whether uyabhilivela or awubhiliveli emthini, khona umuntu ozotshela ukuthi bake bamshaye ATM. Umuntu wafika wafaka ikhadi wenzani, omunye bamthathela imali amasalamusi. Awubhiliveli emthini, awunandaba nomuthi, wena unakanga muthi marusalayo lento isebenzile kuwe. Yayizwa lento. So bafethu kukhona abantu abathi ababhilivele emthini cidde bese bayabashaya ngomuthi. Ngikhuluma ngomuntu lana oshadile, ngikhuluma ngomuntu lana onesithandwa sakhe. So abantu bayakwazi ukuthi bakuthathele indoda yakho noma bakuthathele umfazi wakho ngomuthi, bayakwazi. So ibalulekile lento yokuthi uthanda kuconywa. Ngithi mina ushela namhlanje uconye namhlanje, sase uyasondela lana uthi mkhulu ngimtholile or mkhulu ngicomile, sikunikeze thina into zakhona. Zikhona thina ibambelele sinazo, sihlukile. Wena nje uma ufuna ukwazi isibambelelo buza nje ngefoni, ngoba lento lena bafethu umuntu wakho bayakwazi ukuthi bamthathe namhlanje ngomuthi and abantu bamthethe namhlanje uphinda umthola, ngoba abantu abaningi bangifonela athi mkhulu uhambile and meka hambile sicabananga asilwanga, ayikho nje into esibangile mina naye, kodwa uvele wahamba. Yini leyo nto leyo? Bese kuzoya kwabanye abantu bathi hayi uxoshwe idlozi. Kanjani idlozi ngavele exoshe umuntu nje vele thathi bhakisha manje bhakisha uhamba. Umuthi uyasebenza bafethu. Umuntu uyazidlalela athi uyashela ngaphandle, wena usendlini la ukhona athi uyashela ngaphandle bamcome. Lethi mabaceda ukumcoma lana vele bambamba.
indoda yakho ayisabambeki manje, indoda yakho seyishiya nabantwana phansi, indoda yakho manje seyikhahlela kwasandlana endlini, iyahamba ibheke la ibheke khona. And wena uyakhala ukhala usho ukuthi mina noma yini iyenzani akanandaba, ngoba akakhoni ukubona, akaboni. And most of the time nina nisukuma sekushubile, nisukuma sekuliwa, nisukuma sekunzima. Nathi-ke bese izinto yabona bese umsebenzi wethu uba nzima nathi uma nisukuma mhlambe sekunzima, ngoba manje sekuyashuba manje phela sekumele manje nawe sofuna izinto ngokusheshsha nama-results wafuna ngokusheshsha. So kusiza kanjani thina ngoba ufike wena sofika late sekushubile. So bafethu, abantu abaningi ngibasizile mina ngibambelela. Abantu bayawuthola umshado. Yayizwa lento, umuntu awuthola umshado, umuntu ongabhejwa bambhejele straight, bamnikeze imali le yena ayifunayo. Nakhona it depends ukuthi lowo muntu ohlala naye unayo imali na. If unayo unayo, if akanayo then nakhona that's it. But then abantu bayayithola. Bafethu, sukumani, isibambelelo sikhona, isibambelelo siyasebenza. Abantu bathola imishado, abantu bathana namasosha. Yeki masosha awababeki. Isotsha mfethu, isotsha lifundile. Lafundisa ukuthi yebo, so no nawe bese uyafika nomuntu wakho ulibambe. So kubalekile bafethu ukuthi sisephakamele lento. Befuna nje ukudlulisa kakhulu ukuthi musani ukurelaxa, musani uhlala phansi. Yebo khona ayikho right lento le yokushayana ngeyitina, ukuthathelana namaphathi, ukuthathelana nabafazi, ukuthathelana namadoda. And ayikho right indaba ukuthi kusetshenziselwana imithi. Yayizwa kodwa umuthi ukhona, nathi siwuthole ukhona, nami ngiwuthole ukhona umuthi, nami ngilandela lokho engitshelwa kona abantu engihamba nabo, nami bathi lo uhlanganisa so naso umenzele. So ibambelelo zihlukile ziningi. Umunye uzothi hayi mina ngifuna ukumdlisa, it's fine, sifaka ngaphansi. Sifaka ngaphansi bese uyahamba umnika into yakhe, fa kusasa sekakhohliwe into zomhlaba. Yebo khona ku-wrong, kubi, kodwa nathi nisibona siglowa, so siglowisa imali esisebenza, siyasebenza semsebenzini. Nathi sizele ukuzosiza abantu ngoba abasho ukuthi umuntu ungamsizi so msize, so ungamsizi so msize. So ukusiza umuntu into esingakwazi ukuyisho, esingakwazi ukuyenza, asiyasho ukuthi cha la angeke ngikwazi ukukwenzela, la angiyazi leyo nto le noma angiyenzi. Kodwa le yesibambelelo bafethu siyayenza ngoba khona abantu abafuna just security. Umuntu afuna nje ukuthi mangibe safe, ngibe right, kuhambe ngibe right nepartner yami, sibe right nje, sibe bright, then ke uyasondela sikwenzele. Abanye abantu abasho, umuntu ufika athi bangithathele umuntu wami, yebo, kanti uyothathayo. So nathi asazi umuntu wathina akafuna ukuhlola yena, ufuna umuthi nje kuphela ozombambela indoda noma ozombambela umfazi. Ayikho nathi into esizoyenza bazalwane. Nathi nje sithi mina okay, isibambelelo sakho mfethu kuzoba inkomo engaka, then bese-ke uyayikhipha leyo nkomo leyo, then that's it. Kunikeza into yakho, hamba uyisebenzisa, ubuye nencomo. Inkinga-ke ukuthi abasimemi phela-ke nabo masebashada, kodwa-ke siyayizwa ukuthi imishado khona iyaba khona, baye bathengelwa nezindlu. Bafethu izinto lezi ziningi kakhulu, kodwa bengisho ukuthi sukumani, ungarelax ukuthi ngoba naku sowuconyiwe, ngoba naku sowucomile, nawe umuntu u-right yakwenzela yonke into bese nawe uyadlala urelax. Kukhona omunye abazomthatha because lowo muntu lo uyahleka, lahleka khona kanti uthole ukuthi uhleka nabantu aba-wrong. So ngisatholakala eGemiston ku-0849729634, 0715631672. Uvusi Mabunda, thokozani.